ufuna amazi sizomsekela kusinde ngoba ethole lisho ukutshela eduka libona nina sezonela bonina shani nami ngishana lesizekho wabusuz ndodana gama usukhulile asukela inkosana labo besikhuluma isikhulile anangibingelela nithi anangibangela umangana anangigezela nabo neqeka ihlobo lengishayela nangibingelela nithi alena Kuma kapuna kusana. Kudelunina ngumpumelelo ngumkuzibalanga esoka. Kibhani inkondo. Esithethe ngigile nisibanga. Ngisigwisa kudala. Ngumahloma ngesibaya. Ningikhomela ngamawashi. Mina nguzulu ngumaxhoma ngesiphanga. Usuka phansi kuya phezulu ngumadokile obolo lentombi ehlolwayo. Nginkuzibalanga eDodgers. Uma ngifika emakhaya ngisabi. Vele ngithi ke ngibhoke. Ngithi ke ngibhoke. Ngithi ke ngibhoke. Kuma